Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sikhuluma ngombhalo obuciko. Isihloko sithi Icala Kaliboli. Ubhalwe nguVincent Mpele. Sizokhuluma ngengxenye yokugcina yesakhiwo ebizwa ngokuthiwa ISIPHETHO, which is called the conclusion in English. Ake siboneke. Okungumehluko phakathi kwalezi zingxenye zontathu ukuthi esiphethweni yize kwethulwa okuthathu, kodwa umbhali uvumelekile ukuthi akhethe okodwa kwako. What is Mem saying? Mem is saying the conclusion postulates three literary aspects, which are the climax, the anticlimax, and the twist, but the author is allowed to choose one, to choose two, or he can use or utilize all three. Our author Vincent decided to utilize two, meaning that emzimbeni umbhele usebenzise uvuthondaba lapho kuboshwa khona omthofi. Uyakhumbula yini sathi uvuthondaba ilapho kuxazululeka khona izinkinga zomlingiswa osemqoka ongusonto. Inkinga yakhe yaxazululeka, ziyaboshwa lezigelekeqe lemigulukudu ekade imesabisa ngokuthi izomenzakalisa, isiyaboshwa. Ukube umbhali wethu ubethanda ubezogcina lapho, kodwa-ke waqhubeka wafika wasethi, nangu manje umseshi uNhleko usebopha usonto phambi kukanina. Lokho ibohlololo, uphola vuthondaba is an anticlimax. Ndaba ibile esicongweni phezulu, kuboshwa izigelekeqe. Manje indaba isiyehla. Vele sikulindele ukuthi omthofi bebengeke bathwale icala likasonto okwesibili. Besikulindele vele ukuthi kungenzeka ukuba bamcebe kulokhu, benze ebekade sikulindele. Ngakho-ke ayikho ingwijikhwebu, ngoba ingwijikhwebu ilokho esingakulindele ebesingakucabangi sesikubona kwenzeka. Nangunina kasonto unikela ejele, ufika uxoxa nosonto, umhlaba ngembuzo engapheli. Vele umzali uyakwenza lokho, ukhombisa ukukhathazeka. Nangu nosonto phela naye ucela uma wakhe ukuba amkhulisele ingane yakhe uZinhle. Vele ubezokwenza lokho. Abazali bayakwenza vele ukuze ingane zabo zingasali dengwane. Nangosonto useyagwetshwa, liyaqulwa icala lakhe. Vele umuntu meseboshiwe, icala liyaqulwa agwetshwe. Lokho sikulindele. Phindela emuva kancane. Lokhu is just an addition. Ngithena ukhona umehluko khona esiphethweni. Naso sinako ukuthathu, kodwa umbhalo angakhetha kodwa noma kubili. Bengichaza ukuthini? Ngichaza ukuthi angithi kunesethulo. Kusethulo kunezinto ezintathu. Kunomlingiso osemqoka nenkinga abhekene nayo, isizinda nesisusa sodweshu. Umbhali ongakusebenzisi kokuthathu usuke ehlulekile ukuyingenisa indaba yakhe. Emzimbeni kunokubhebhetheka kodweshu, kunesixakaxaka, kunovuthondaba. Umbhali ongakwazi ukusebenzisa kokuthathu usuke ehlulekile ukwethula umzimba wendaba yakhe. Isale kahle, niyathandwa, sizoqhubeka ngokuzayo.